Asikubile sikwamukele kwi-channel kambo Pastor Ningi. Okubalekile nokufanele sicela kwena kunye ngane yakwethu ukuthi inamba uyisense kusukela nekuseni ntambama kuphela. Uyisense kuma calls not ku WhatsApp not kuma SMSs. But abantu they continue using WhatsApp. Lokho kungahloniphi ukudelela kukweyisa. Ukungalandela imigudu esuke fanele ungabe elandela ekubeni ufuna usizo. Sibheka la uzama ukuhle nyawo uthi mina ngiphupha inja ikhuluma ingithethise emzini wami. So uzama ukuhle ngiyacanga ngisalwazi njengoba uzama ukuhle nyawo ngenze ngisalwazi noma ikhesha njengoba ethi mina ngiphupha inja ikhuluma ingithethise emzini wami wasefaka iphawu ngapha lokubuza ubuza with disrespect ngokungahloniphi. Zama ukuhle njengoba uyisalwazi noma uyikhesha la khona umdala uyenza sure ukuthi uyabingelela uyacela yabona lokho kubalekile. So ngokwesintu inja iyavela njengesidalwa njengethongo. So futhi nje yaba umuntu noma umuntu uyavela njengenja yabona. So ushuthi nje yaba uphawu lomuntu physically yaba uphawu lwesidalwa spiritual. So umuntu physical yabo. So singathi thina ngokwesintu kumuphi inja kuwuphawu lobu uma ikuthethisa ngoba lusho ukuthi kungenzeka kufanele ushintshe ukwenza ngoba kunesidalwa sekhaya esingeneme ngawe. Kunendlela owenza ngayo izinto la khaya engasijabulisi isidalwa nethongo yabona nalapho. 2 ngokujwayelekile uma uphupha inja kungaba uphawu lobu uma ikuthethisa olusho ukuthi kukhona umuntu wakulelo khaya noma osondelene naye ogcwele intukuthelo noma olaka futhi ongase alikhiphele kuwe lolo laka lolo. 3 ngokwesinye isikhathi uma uphupha futhi inja uphawu lubivela uma ikuthethisa olungasho ukulindela ukufika komunye umuntu ozozwakalisa isikhalo sakhe ngawe ozokhuluma nawe egxeke mhlawumbe indlela owenza ngayo izinto ongenzeka umuntu osondelene nawe lo muntu wakulelo khaya yabona. Siyabonga.